Sanibonani ake sinibingelele siphinde sinamukele kwi-channel yenu edumile neniyithanda kakhulu yona ke iMlula TV. Uma ngokuqala ngqa wena ungena kule channel sacela uklikhe usubscribe bese ungakhohlwa uklikha i-notification bell ukuze thina njalo masifaka ivideo entsha okanye i-audio entsha kube wena oyithola kuqala. Uyazi-ke nawe mlaleli ekhaya ukuthi lapha sihlezi sikuphethele iy'ndaba ezishisayo ney'vutha amalangabi. Namhlanje-ke siniphethela umculo weni enimthanda kakhulu u-TNS ebenokusebenza laphana naye-ke u-DJ Tira laphana e-Afrotainment, kodwa manje ngathi useyimele. Lona umculo osemncane kakhulu-ke abantu ebebefisa ukwazi ngaye ukuthi kahle kahle uneminyaka emingaki. Abanye bebecabanga ukuthi umuntu osekhulile njengoba babuka ubuso bakhe buqinile, kanti-ke abanye bebelokhu bembona bethi hhayi i-2000 impela-ke leli, kanti TNS-ke usukuveze obala ukuthi yena kahle kahle uyi-2000 impela, uneminyaka nje ewu-20 kuphela, wazala ngawo unyaka ka-2000. Okuyinto enhle kakhulu-ke leyo ukubona abaculi bakithi abasebancane badlondlobala ikakhulukazi khona emculweni. Kanti akugcini lapho nje, u-TNS sekuzwakele ukuthi usuyivulele eyakhe laphana i-record label yakhe. Hhayi ngithi izona lezo nje besiniphethelele zona esukwini lanamhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe nisale kahle.